Osap bafethu imukhama lana we back at it again sisaselokishini lana eKhothini. Ngihamba no Ntokozo mashinini. Ntokozo mashinini. Awuhamba no-Nation ke lana. Hola bafethu noshini nomashinini. Hola bafethu hola okay so sizoqala ke ngo-first question ne. So ngicela ukwazi ukuthi emhlabeni wonke mangakhi ama-continent esinawo? A few moments later. 9. 9. Ama-continent abhaya la emhlabeni. Thailand. Angakhi brother? Maningi man, it's like maybe 20, 30 la. Alright, sure bossa. Wena uthini? 9. Uthi 9. Oh, alright. Hayi ngiyabonga bafethu. So next question. Ngicela ukubuza ukuthi umuntu masimbiza ngokuthi teenager kosele abe nomnyaka omngaki? Teenager. 13. Hola mfethu wena uthini? 15 years. 15 years. Hayi okay ngiyabonga bafethu ke. Relaxani nathuka manje. Hayi nithambe kanjalo bafethu. Okay, nawo mosama DS emadladleni. Yeah. Ukhona? Ngini? Yeah, ikhona. Alright, ngicela ukubuza ukuthi what is the definition of DSTV? I mean not the definition like the full word. Yeah, yankini mina. Boom. Bam. Bop. Okay dog. Awunayo. Okay. Bada bop. Boom. Pow. Alright, ke u-FNB. Question angeke. Angeke Ngicabanga lawa ama-question. Sho kanje dog. Okay, u-Absa. What's wrong with you, bro? What the heck? Hayi okay. Alright bafethu. Okay, so hayi ngiyabonga ne. So like ama-answer ke la emhlabeni ama-continent esinawo ayi-7. So anithola. And then bese ke umuntu ukuze simbize ngokuthi i-teenager aqala from the age of 13. Uyezwa nawo mase teen not 15 nje yami. Yeah, ugrand uthole 1. Okay, so and then bese ke nganibuza uDStv mina ngingamazi umele ukuthi digital satellite television. Ane? And then bese ke uAbsa uAnglo Bank of South Africa. uFNB is First National Bank. Ne bafethu. Hayi siyabonga bafethu ne. You tripping, bro? You tripping?